we guys, yabo nje waqala nje wathi baby cabangeni mhlawumbe ukuthi wenze i-short course mhlawumbe lapha ko-Unisa in noma khona i-course engizwele kuthiwa ikhona lapha e-Unisa awufuni ukuyenza mina ngingakunika imali yokufunda in waqala nje washo njalo. Just know ukuthi he's cheating and decide check yakhe iyafunda. Isa check yakhe imtshela kahle ukuthi baby, I have 2 assignments that are due on Friday, so I won't have time to see you because I only have today and tomorrow to do my assignments and get them done. Noma baby, I can't believe that school is this hard. Do you know that I owe the school 20k and I was told that I need to pay the money before I can get an exam number and before I can even sit for an exam? I'm not sure if you can help me. Waqala nje washo njalo just know ukuthi isaycheck yakhe guys iyafunda futhi mhlawumbe ifunda ngemali yakhe. Noma wathi baby, awucabangi mhlawumbe ukuthi uqala ibhizinisi nje wenze ibhizinisi elincane nje yabo kuze ungabhoreki mhlawumbe ube busy ube khona into oyenzayo. Isaycheck guys iyamove ne-small business mhlawumbe futhi usezuyayifanda ngisho ukuyifanda. Isaycheck ngimtshela kahle ukuthi baby, I have an event that I'm hosting on the 25th and my only funder that I had has just notified me that they're pulling out, and I'm not sure if I can still continue with the event because I need about 15k to get the basics for my event. I'm not sure if you can help me, and then I can pay you back once my invoice hits. Uzoyinika futhi lo 15k futhi izoyenza isacheck lento ofuna ukuyenza futhi ngeke izomkhokhele mengabe sengena i-invoice. Waqala nje guys wasuggest izinto ukuthi zenze khona la sayibone khona, and he's trying to convert you akwenze leyanto leya sayibone lapha wayithanda.